Well, welcome back to Chef The Soul TV News. If you are new, please don't forget to subscribe to our YouTube channel. Don't forget to also comment if you have anything to say, and don't forget to like this video. So bafethu namhlanje we know KZN laphaya endaweni sothi indawo le yaseThekwini la
uma besho bathi lo mfana ubehlala eVerulam ugama lakhe ke uMnqobi, bedume kakhulu laphana ke ngeqembu noma ke ngokuba igang, ngizothi gang leader mabesho ke yalo ke iqembu laziwa kakhulukazi ngeWest Gang, yabo. So there are so many instances la uthola khona ukuthi ke kunezimo abantu abakhalayo ngazo emphakathini akade ehlala kuwona, nemphakathi eclose by indawo akade ehlala kuyona, yabo. So lezi ngane ke kuningi bezikwenza njenge gang ebikade ibiza ngeWest Gang. Kahle kahle kuningi kwakho nje kubugebengu. And kwafika ke ekuthenini ke bagcine ke bebanjwa iwona ke amaphoyisa. Unfortunately kwagcina yena ke edlula emhlabeni, nomunye ke uza kwakhe akade ke etholakala naye noma ke akade etholakale naye ngaleso sikhathi bebanjwa ke amaphoyisa. So bafika kanjani labafana ke bebedubulana amaphoyisa responda back, and then ke kwasho ukuthi ke abatrainwa ke phela ke betrainela ukudubula, bayakwazi ukudubula, badubula ngempela ke kwasho ukuthi ke bagcina labafana bayashona noma bayafa. So into eyenzakalayo namhlanje it's Saturday, umncwabo wakhe lofana uyafihla, and ke into ke futhi ke amahebezi akade siloke siwezwa nje especially ke ngabezindaba ukuthi umlindelo awubangabikho, ushawe nje indaba amaphoyisa avela ikhansela indaba yomlindelo, bathi akukho umlindelo ozoba khona la. Kwanuka ibhuzu same time kwaba kade behlangene bekhona bethi bayemlindelweni, amaphoyisa avela anukisa ibhuzu same time, kwahlehla kwasani kwathula kwathi nya. Kwanamhlanje bekungamele kube khona le service ekumele kube khona, kahle kahle bekumele lo bana vele ayofihla, kodwa ke kwahlonishwa ke umndeni, kwagcina ke i-service le before umncwabo ke yaba khona. Ayithathanga ke futhi isikhathi esingakanani because uma sibheka ngabe izindaba bathi ithathe less than 2 hours, yabo. So into ke eyenzakalile futhi again ke ukuthi kahle kahle ke abade bekhuluma, abebezikhulumi ama guest speakers akade ke ekhona noma bebekhona lapha ohlwini lwabantu kumele bakhulume, okade nje ekhulumela abangani. Kuthe mase kubizwa igama la lo ngakhulumela abangani, hayi akekho, yabo. Kodwa ke futhi ke zikhona nezinye izikhuluma kade zingekho, but begadwe kakhulu lo ozokhulumela ke abangani. I think ke even namaphoyisa bekulindele kakhulu lokho ngoba nawo kuthiwa ke agcwele ke nje indawo yonke la kwenziwe la khona ke umsebenzi wakhe lo mfana. Enye ke futhi ke ehamba phambili lapha kanisa kwethu ile kamama no baba, ngizothi ke amasayidi lawo, yabo. Especially ke umama uye wakhuluma naye noma ngingabanga kuningi, yabo. Ziningi izinto abazali abajike kwesinye isikhathi ke ngempela ke bagaxele kuzona just because of izingane zabo, but then ke nabo futhi abazali kukhona izinto abazenzayo benganakile izingane ngenkathi zikhula. Uthola ukuthi ekugcineni zibackfire uma izingane sezindala lezo zinto. For instance nje i-environment okhulisela kuyona ingane iyakhawuntwa ingane mayisikhulile, yabo, because iresponda to i-environment esuke kade ikhulela kuyona. So lapha umzali walomfana lo uxolisile kakhulukazi, exolisa komakhelwane, exolisa ke emphakathini nakubantu ke lo mfana ke akade ke abona, uyabo. Nomunye ke uNcathusi sibakhona futhi lapha naye futhi usho the same thing ukuthi ke sometimes uyitshela ukuthi ingane uyikhulisa kahle, but then ukuthola ukuthi isizikhethela yona indlela ngenxa yendlela futhi wena umzali kade umtshela ukuthi uyikhulisa kahle ngayo, but ebese ke uthola ukuthi ke bengeyona exactly indlela bekumele ke wenze ngayo mhlawumbe ngaleso sikhathi, or else vele iphambukele yona ngenxa yabangani. Labafana laba bebenga phoqwa umuntu lento bebeyenza out of uthando lwabo, yabo. Akekho bebaphusha ukuthi enzani 1 2 and 3 and 4, wabo. Nalento ukuthi ke if abantu benza izinto ezingasile emphakathini noma umuntu ekhomba ukungasabi umuntu just because ke kunesikhala sisebenzisayo, and then bese uthola ukuthi umphakathi uyampraise lo muntu, I can see nje la kuwo lo mncwabo lokuthi okay fine, lo mfana lo ubehlohlwa indlela akade ke ebona umphakathi wangakubo responda ngayo uma eqhabuka, uma evela, yabo. Bebempraise lo mfana, kodwa ke bempraisela izinto ezibhedayo wrong. Khona nje umunye umama ekuthiwa ube umakhelwane wakhe naye ube isikhulumi la, uthi yena ke ukuphela kwegebengu njengomakhelwane baqale ngaye lo mfana,
kanjani ebeyisona nayo, yabo. Ezinye nje zezinto ey'didayo kakhulu lezi, but then-ke bafowethu naba namanye la bayathwekha benza yonke into le abayenzayo. I guess-ke mhlawumbe iyona ndlela-ke yokuvalelisa imigulukudu le. Kodwa-ke ngale kwaloko bafowethu asigeqona magula. Do you think it was appropriate for mhlawumbe ukuthi lo mfana nje i-send off yakhe-ke ibe ngale ndlela enjengayo? Do you think mhlawumbe-ke khona izinto, iy'nyathelo ezingathathwa noma izinto ezingenziwa ukunqanda ukuthi-ke abantu abafana nalo mfana lo ofihlwayo nje, noma-ke nabanye bengakaveli, but then abantu abafana naye bagcine bebanjiwe futhi bangaphinde bavele kwakuvela, noma bangaphinde nje babe abantu abakhona within umphakathi esihlala kuwona, yabo. Izinto ezenzakalayo everywhere, yes lezi, but sekunama hotspots la ekwazeka khona nje ukuthi hayi kule ndawo abantu bayanqena ukuya khona just because of igameko-ke zangakhona. Sikhumbule ukuthi-ke even ngisho nama-investors akukho lula ukuthi haye kulezo ndawo. Let's say nje kunomuntu obefisa, noma-ke kunomuntu oyi-investor obefisa ukuthi-ke engakha i-mall endaweni la lo mfana-ke angcwatshelwa ngakhona noma kade ehlala khona. Do you think leyo nto leyo bekuzoba lula ukuthi-ke yenzeke? No, bengeke ibe lula. So abanye abantu bayalamba belanjiswa ubugebengu obenziwa abanye abantu, yabo, ngenxa yokuthi ama-investors awavele nje. Angeke kube lula ukuthi avelele lapho. Ngisho kuthiwa khona ama-tourist attractions kulezo y'ndawo, angeke kube lula akuvakashela lezo y'ndawo lezo, just because abantu they are fearing for their lives and they cannot go to those places because bayasaba. So anyways bafethu, ake nisebenzisane namaphoyisa nomphakathi. Yeah, let's comment la kwi-section engezansi. Do you think mhlampe-ke umsebenzi omuhle-ke owenziwa amaphoyisa olidele ekuthenini le nto-ke igcine yenzeke? Do you think mhlambe i-send off yalo mfana bifanele ukuthi nje kube yinto engingaloke nje kukhulunywa nokukhulunywa, because-ke kuyazi ububi akade benza khona, kade abamncomayo-ke hayi siyakuthanda, usuye ezandleni zikaNkulunkulu. Do you think ngempela umuntu okade enza ububi engafinyelela ekuthenini-ke aphile impilo yaphakade, yabo? Uyena ubulala abantu abangaki, yabo? So ngempela-ke umphefumulo walabo bantu uphumule yini wona, noma usalwa naye yena lo mfana? So anyways bafethu, do comment on the section down below. Don't forget to like this video, do subscribe on this channel, yeah, share the video if you find the video informative. Chapo.